Sanibonani. Uma umusha-ke kuleli khasi sicela ushaye usubscribe, usilandele nje yonke indawo, igama liyafana kanti nenamba yethu iyatholakala. Lana-ke nginiphathele umvunguthi, umuthi lo osizayo nje kakhulu. Wona yize udume ngokuthi ukhulisa induku yabantu besilisa, kodwa kukhona nokunye okwenzayo njengani, ulapha ilondo ingaphakathi, uyalapha ama-ulcer, kanti-ke lapha ngabantu besilisa uyayivusa imizwa, uyayikhulisa induku. Uma kuthi-ke nawe udinga ukukhulisa induku usungasithinta sikwazi ukuthi sikulungiselele into yakho uyithole. Ukhumbule ukuthi kumele usubscribe, uyasubscribe kulo YouTube wethu. Singivese kahle lento ebizwa ngokuthiwa umvunguthi. Umvunguthi nesihlahla sakhona, konke okusesihlahleni sakhona kuyakusebenza, noma ngithi bayakusebenzisa. Nawe nje usungayibukisisa-ke. Uzosho-ke wena ukuthi ngabe udinga isithelo, ngabe udinga ini, kwenziwe nje kahle then sikwenzele. Umvunguthi lo uyasiza ukukhulisa induku. Ungasondela nawe nayo inamba lapha ebhaliwe, ukwazi usithinte. Amagxolo akhona kuthiwa ayasebenza, impande, amaqabunga, isithelo lesi, kahle kahle isihlahla somvunguthi. Konke okusuke kukusona kuyasiza ey'ntweni ey'thile. For more information usungeza ku-inbox okanye uthathe inombolo lo uyibonayo lapho esiyibhalile, esizokwazi ukuthi kulungisele phela lokho okudingayo ngokushesha. Ungasabi nje, sithinte ngokushesha sikuthumelele okungokwakho.